Yizo zonke nje lezi zinto Eyi, ngiyakuzwa. Angazi mina ngempela ngempela ucabanga. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Angiyithandi zonke lezi zinto lezi. And ulibele uthi uyangizwa ngiyazi ngeke uze ushintshe. Kumele ngizoshintsha nawe kodwa kumele ushintshe. Hayi, ngishintshe ini? Okunye futhi nakho sengikhohlwa. Bese ngithi sengiyakhohlwa manje nansi indaba engifuna ukuyisho. Okunye futhi uma ungabe ungibona ngisepholweni, ngikwipholo, musa ukulibela ungilandela. Musa ukulibele manje ungilengisela umlomo uze laphayana uzokhamisa usondele eduze nami. Awungazi mengikwipholo. Angazi mina uzofuna kwenzakaleni kanti. Kanti wena uhamba namapholo yani? Ngihamba namapholo ngiyabe ona unalo ipholo. You understand? And mina mengabe ngisepholweni suke ngingayile ukuthi mhlawumbe ngiyokwenzani suke ngisemsebenzini. Wena kumele uku-understand lokuthi mina mengisepholweni ngisemsebenzini. Ungalibeli ungilandela. Suyongiginyisa. Yipholo likabani? Ungahla uhlangene nokuthi ipholo likabani. Angazi noma usuke usuyofuna ukuthi mhlambe sihambe soyi-3 yini, umina, uwena, ubhuti wepholo. Awunalo ipholo sana sami Bhungalenja. Uma usunepholo ngizokutshela ukuthi Bhungalenja muntu wami baba ka-Alondo usunepholo. Okwamanje awunalo. Uyazi awunalo ipholo. Please. Angilifuni mina ipholo. Ah ah awulifuni ipholo. Uqonda ukuthi manje pho usuyaphi usungilandela. Usukungilandelelani ngoba phela ungangilandeli uma ngiphuma la endlini ngiyosebenza wondliwa yimi ugqokiswa umina yonke into umina yila mapholo engiya kuwona uma ngisepholo nosuke ngiyosebenza angazi noma sokufuna usuke usufuna ukuba u-plus one sibe bawu-three ubhuti wepholo umina uphungalenja hawu ngiyacela please wazi kahle nje ukuthi ugqoka mina udla mina yonke into yimi Awunalo ipholo Phungalenja ukuba unepholo ngabe sengiyakutshela ukuthi Phungalenja unepholo okwamanje awunapholo awunalutho uyabo ulopholo nje into onayo wena upholoneka kuphela lo se-andini futhi nalo anda yona le umina you understand awunalutho Uyangibalela. awunalutho Uyangibalela. Hawu, hayi ungangilandeli mina. Hawu. Wena nje awunalutho ulopholo, kumele ukwazi lokho ukuthi umahlalela. Awunapholo, uphole kuphela nje wena. Kulungile. Hawu, ungangitsheli mina indaba zokulunga. Angazi ukulunga ekulungeni. Wena nje awunalutho. Ukwazi nje lokho awunalo ipholo. You understand? Awunalo nje ipholo. Into omele uyazi nje wena ukuthi bona abantu esengiye kubona isuke ngiyofeba imali yokuthi udle. Kanti wena usuhluka ungibona ngiqhamuka noplastic uthi wena ngikhukuseka noplastic ngibathathephi? Njengoba sewuqhamuka nje lapha esitobhini sewungikinyize sofuna babone ukuthi uyangazi. Ubhuti wepholo uyangondla, nawe futhi uyakondla. Uziphathe kahle please, unganginyanyisi. Umuntu ungilandela. Kulungile. Vele kulungile. Hawu. Ungilandelelani? Uyangibalela. Hawu. Ubalela mina.